we-GNU awakwazi ukusebenzisa izinqubomgomo zawo ngaphandle kwemvume yekhabhinethi, kusho uNtshabeni. Uthe izinto ezibekwe eqhulwini zikahulumeni kanye nohlelo lokusebenza seluveziwe ohlakeni lwamasu esikhathini esimaphakathi, oluholwa yiManifesto Yokhetho yeqembu elibusayo kanye ne-GNU. UNgqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni uthe amaqembu akha uhulumeni wobumbano lwesizwe ngeke avele enze izinqubomgomo zawo ngaphandle kwemvume yekhabhinethi. Uthe izinto ezibekwe eqhulwini zikahulumeni kanye nohlelo lokusebenza selubaluliwe ohlakeni lwamasu esikhathini esimaphakathi, oluholwa yiManifesto Yokhetho neqembu elibusayo kanye ne-GNU. Uthe abaqondisi jikelele bahlaziya i-manifestos yamaqembu i-GNU futhi izohambisa isiphakamiso ukuze sicutshungulwe kule rhotla ekhabhinethi yesonto elizayo. uNtshabeni ubekhuluma esithangamini sokuqala sabezindaba se-GNU ngoLwesine, echaza ngezinhlelo zikahulumeni zesikhashana. Uxwayise ngokuthi ongqongqoshe bamanye amaqembu ku-GNU abanalo igunya lokubusa uma kukhulunywa ngenqubomgomo. uNtshabeni uthe izinqubo ezimbalwa njengelerhotla yekhabhinethi kusadingeka zenzeke ngaphambi kokuba ikhabhinethi ye-GNU yenze izimemezelo zenqubomgomo noma inikeze imiyalelo. Lowo mgomo kanye nalolo hlelo kuzomele lusetshenziswe inqobo nje uma kuvunyelwene kwikhabhinethi kule rhotla futhi luzohamba ngokusemthethweni kuze lwamukelwe yikhabhinethi ngoba yilokho okuzoxhaswa nguMnyango Wezezimali Kazwelonke. uNtshabeni uthe ayikho imigomo yeqembu ku-GNU. Ayikho imigomo ye-ANC kuhulumeni esetshenziswayo, kunemigomo kahulumeni. Uthe uma ikhabhinethi ingathola ukuvumelana, ukuvota ngeke kube yinto engenzeka ngoba akukaze kwenziwe ngaphambilini. UNgqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ekuqaleni kwelehotla yekhabhinethi ePitoli mhla lu-1 kuNhlolanja ku-2024, ekhuluma nabezindaba ngemuva kosuku kufungiswe uhulumeni wesigungu esiphezulu sobumbano kuzwelonke, uNgqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ugcizelele isimo esihlangene salo msebenzi futhi wathi izinto eziseqhulwini ze-GNU zizosekelwa ohlelweni lwentuthuko lukazwelonke. Lowo kube ngumyalelo kaNgqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ngoLwesine, ekhuluma nezintatheli eKapa. Noma ngubani othe yilo mgomo engizowusebenzisa, cha. Noma ngabe ngubani othe lena into ehamba phambili engizoyenza, cha, kusho uNtshabeni. Idlanzana longqongqoshe be-DA sebeke babeka izitatimende ezidlangalaleni mayelana nezenzo nezinto ezibalulekile abahlose ukuzilandela ngokushesha eminyangweni yabo. Kodwa uNtshabeni uthe ngaphambi kokuthi kubekwe izinto eziseqhulwini noma izinhlelo zamasu anoma yimiphi iminyango kumele kube nezingxoxo nokuvumelana engqungqutheleni yekhabhinethi ehlelelwe umhla ka-11 kuya kumhla ka-12 kuJulayi. uNgqongqoshe uveze ukuthi abaqondisi jikelele beminyango bahlaziya imanifesto yabo bonke abasayine i-GNU ukuze bethule izinto ezibalulekile ezihlongozwayo kanye nohlelo lokusebenza kwekhabhinethi. Lokhu kuzovezwa ohlelweni lwesu lwesikhathi esimaphakathi, i-MTSF, oluzokwethulwa nguMengameli ekuvulweni kwePhalamende mhla zu-18 Julayi 2024. Konke kokukodwa nokukodwa kubo bonke. uNtshabeni ubeke iphuzu lokugqamisa umqondo womsebenzi ohlangene ophezu kwamahlombe abo bonke ku-GNU. Akekho noyedwa ungqongqoshe ongaphuca isinqumo sekhabhinethi, kusho yena. uNtshabeni uchaze ukuthi zonke izindaba okungezona ezijwayelekile eziqondene ngqo nomnyango kumele ziqale zidluliswe kwikhabhinethi ukuze izinqumele. Kufanele kugcizelelwe ukuthi bobabili omengameli kanye nongqongqoshe ngamunye banomthwalo wemfanelo wokuyisa kukhabhinethi izindaba zenqubomgomo kanye nezinqumo ezibalulekile, usho yena. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.